Ofundisayo uVabakshni Maharaj, Sisebenza ngokukhonvetha sisebenzisa i-metric system. Nanku umbuzo. Kuthiwa ususa noma guqula u-51 wamadesimitha njengoba sidwebele uyise kuphi kumakhilomitha. Asibheke lokhu sibhale lokhu esiphiwe. Sino 51.8 wamadesimitha. Sebenza ngobani? Sebenza ngodesimitha. Singathi ke ngalaphaya times amamitha over amadesimitha. Khumbula-ke, udesimitha konje uyini? Khumbula ebengikudwebele ekuqaleni ukuthi udesimitha uba u-1 over 10. Kusho ukuthi sino nanku u-1 over 10 wethu. Uyabona ukuthi uma khona ekufanayo phansi naphezulu kuzosusana. Yini ezosusana manje? Yini esusanayo? Njengoba ushilo kamadesimitha ayasusana. Sisale loba u-51.8 bawuthi times 1 usipha ba? Kusipha u-5.18 wamamitha ngoba sisalele u-meters lapha awususananga nalutho uwonosele. Ake sibheke ukuthi kuyawenza nomqondo lokhu. Manje njengoba sino 5.18 wamamitha empeleni sifunani? Sobhala la ukuthi sinani. Sifunani? Amakhilomitha. Sizothi-ke njengoba ubona sibhala ukhilomitha over amamitha ethu. Ukhilomitha khumbula ukuthi bengithe uba u-1000. Ngakho-ke sizothini? 1 over 1000. U-times-ke lapho ichashaza lethu. Uzobheka-ke njalo njalo kuzo zonke iy'balo ozenzayo ecishe efane nalezi. Yini esusanayo? Ngoba phela abasesisuse esikususayo kushiya nokuthi siqhubeke nokwenza isibalo ngendlela elula. Kushiya nalokhu-ke manje. Sino 5.18 over 1000 wamakhilomitha. Wamakhilomitha ngoba yini? Amamitha asusene phela laphaya. Naku ku-5.18 wethu. Divided by 10 usipha ba? Nayo impendulo. Divided by 100 usipha ba? Sibuyela endaweni ezimbili. Uzosipha u-0.058 518. Ncese. Sidinga isikhala. Lokhu esinako-ke manje u-5.18 over 1000. Sizomisa kanjani-ke manje? So kumele sibuyele indawo ezimbili ngoba sithini divided by 1000 naku nayi indawo yesithathu khumbula ukuthi ku-100 besibuyele kwezimbili manje ngoba sesithi divided by 1000 sobuyela o-0 abathathu kuzosipha bani lokho naku nje bangisekela umphumela wethu wasipha u-0.00518 1 wamakhilomitha. Bhekisisa umphumela wakho-ke ungasheshi ujahe ukuthi ngabe kuyawenza nomqondo. Basicela amakhilomitha sibe sisuka kumadesimitha nanku umphumela wethu. Siyabuya nawo.